Ngisanikhumbuza le emuva, nisakhumbula le emuva impela le emuva. Isiginci sisakhala kanje. Woza sambe siyashela, ngizokubizela izintombi ezinhle uze umuzi uvuke. Ngicabanga unikhela lapha nakumagcokama, khona amagcokama ayithi kanje. Bese ngizonikhela la. Okay, size la. Size la, size la. Samkhumbula uMuhle Khuzwayo. Sakhumbula Senzo noMuhle besho kanje. Okay, sibuye size la. Sibuye size la. Ngibathole kahle impela balele balele balele. Awuzwa nje. Ngiyathanda ukwenzelwa, bafuna ukusebenza. Ngiyathanda ukwenzelwa, bafuna ukusebenza. Ngiyathanda ukwenzelwa. Khuluma nazo phela Hayi bafana bakithi ngiyayixebulela nje la kumaskandi awuzwe nje. Hayi bafana bakithi niyalazi iqiniso. Niyalazi iqiniso ukuthi hhayi ziyamazi umelusi. Okay, ake size. Nisayikhumbula nje lezi hlabo zamagcokama ezazithi Phinde nginikhumbuze lapha emuva. Impela hayi kuse-early, kuse-early. Asicelwa kwamakhelwane lesi, sisethwa khona la esandleni. Ngifuna ukunishayela lesiya Zulu sedla amanzi. Ngisakhumbula nje laphana kobaba uMagubane kusathiwa. Ngiswela amagama akho. Ngisakhumbula kuthiwa. Thina sazi ikhansela lisathi ikhansela. Lisathi ikhansela. Sawakhumbula amaShayina. Njengamanje ngizonishayela ijele ngokhiya behlukene. Iyona yiphi-ke enizwayo kuyiyona yona? Ngifuna ukunifunda la ngibheke ukuthi ngobani abaqondanisile. Ke singene la kwaNongoma, singene la kwaNongoma. Ke size la. Okay, ngizokudlalela ibayifana ne.